sisonke bengeke ngasho ke bakithi ngathi mangabe ke sibuya nazo ingciko zikaNkulunkulu esinazo la usonke isigayigayi sakho esinamandla somsakazi inciko yokushwala kanjalo futhi ke nenciko umntungwa sinabo la usonke isigayigayi esinamandla somsakazi ngicela nje kubanikeza ithuba lokuthi ke babingelele abazalwane egameni lika Jesu ngicela nje uqala ngawe mfundisi uShwala. Awusiyabingelela egameni kaJesu Kristu inkosi yethu ebusuku sibingelela bonke abantwana basenkosi emakhaya ebhedlela bekhona khona sibingelela isigayigayi sesiphethe isifishi Abusekho bangcwele igama lami ngingwane ngowaShwala umuntu ngisibisiwe nje egameni likaJesu ngibonga amandla ezulu ngamandla avusa uJesu obafileyo ngosuku wesithathu namazwana inkosi yangithola ngenzela umusa ke ngisinisiwe ke bazalwana nje ngibonga inkosi ukho konke athi uDavid kodwa amahubo athi mbonge nje uJehova mphefumulo wami ukuphatha kwami ukubonga igama lakhe lingcwele athi ungakhohlwa emsenza khe umusa akwenzela yona malibonge nje igama soba ngibonga nje uJesu bazalwana ukuvuka nokuphila bazalwana ukubuya inkosi ngipha njalo ngiyabonga nje kakhulu mangcwele nje ithuba inkosi ke engiphendule ke inkosi ke umchunu ke siyabonga amen. Nkosi yami indlela abingelela ngayo ngikhumbuza ivesi la uJesu ethi khona mina ngikuvuka nokuphila akekho uza kubaba ngaphandle kwami. Hayi ngeze uthi kusazoshisa sicela ubingelele mntu. Angibingelele balaleli ekhaya egameni likaJesu Kristu waseNazaretha ubaba Khumalo lo Peter Khumalo umfundisi uthanda uJesu kakhulu bakithi bantwana benkosi kusenhlizweni yami nje ukuba nani namhlanje ukuze sishare izindaba zasezulwini ngoba phela le ndaba yethu isahamba bafowethu iya emaphakadeni ayipheleli lapha kodwa iyadlula uJesu kwasenzela umusa bakithi ngayi insindiso angibonge balaleli. Nkosi yami siyabonga ngendlela esimanga siyabona niyazi ke nabantu bakithi ngidisappoint nginilethela abantu abaconverted ngoKristu uJesu abashumayela uJesu ophilayo hayi okunye hayi ezinye izinto uthi hayi man uJesu ukhona uyasindisa ungazibulali uJesu ukhona uyasindisa. Siyabonga kakhulu ngayi opportunity eniyenzile ukuthi nje nivume ukuzoba kanye nathi lapho esigayigaya kusinto encane kusinto esithatha light siyakhona nje ukuthi nangu futhi siyophinde sibe nani. Ngicela nje ukuthi ke siqaleke manje singene ekuthenini ke siyazi ukuthi ziningi izinto uNkulunkulu afike azenze kuphileni komuntu ngoba umuntu uqala aphile noma ngabe kuthiwa ke mhlawumbe uyingane umncane uyaphila awuveli nje uzalwe usunoKristu ngaphakathi awuveli uzalo usuphendukile kodwa nje ufike uKristu angene enza umsebenzi ophelele kube khona izinto ezenzakalayo ezingamandla kaNkulunkulu ongakwazi nawe ukuthi uzisho ezinye futhi uzikhombe uNkulunkulu azenzile ekuhambeni kukaNkulunkulu. Siyacela nje ukuthi ingcebo zisithathe zisibeke zihlephelele ekuthenini kubo nasekuphileni kwabo yini nje abangayiphakamisa ngamandla kaJesu. Lokho ke ngicela ukuqala ngomfundisi uKhumalo angaze ethi umfundisi uShwala hayi umacando ke eqala ngamjani. Angibonge umsakazi ithuba uNkulunkulu mangikhumbula nje kahle ngenza ubufakazi nje obufishane uJesu wangenzela umusa at the age of 19 years ngangisesolundi lapho ngizalelwa khona kwaCeza. So ngamamukela ke uJesu akangangishiya ke wahamba nami kwaze kwaba namhlanje ngiwumuntu omusha ngaleso sikhathi namhlanje ngobaba nganiwe nginonkosikazi nginomntwana oyedwa ngenxa kaJesu. So ke uJesu ke kukhona iculo sasicula sizingane lithi uyamgcina umuntu omusha azaphumelele. uJesu ke ngempela uyagcinana and futhi kuzo zonke izinto nje ezikhona emhlabeni eziphambene kakhulu neziphazamisa abantu entandweni kaNkulunkulu uma uhleli kuyo uNkulunkulu usafety kubo bonke ububi nencithakalo ekhona umntwana kaNkulunkulu usafety imimoya ekhona izimpi ezikhona njengomntwana kaNkulunkulu you are safety if wena uze kuye uJesu ngoba uyazi kufana nomuntu onjani kufana nomuntu othi ukhathele uyasindwa uyakhala always uthwele kanzima uJesu ishila indaba ukuthi nje wozani kimi mina ngizokuniphumuza. Angibonge umsakazi kulelo thuba nje lokufakazi ubufishane kwesazokhuluma nomfundisi uShwala uza kwethu la sihamba naye ake ngilidede ithuba. Amen. Hallelujah. Amen. Kuphinde ngibuke bazalwane lethu kusengikhalo la ngiphinde ebusuku nje egameni likaJesu bazalwane ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu wafika wami impilo bazalwane
bantu bazalwane kwenza yonke into eyenziwa abantwana abasha bazalwane ngiyiphuzela nje ngiyijolela bazalwane ngibonga into eyodwa bazalwane ngamandla evangeli bazalwane uma ngithi uJesu yinkosi umsindisi asabe ngithatha bazange ubeka indawo yabantu abakholwa ke manje bazalwane ngiphile kubona abantu balaza kuze kubonakaliswe amandla kaNkulunkulu kunezinto ngithanda bazalwane ngelidle ngize impilo yami ufunda uJohn 3:36 elithi ke okholwa indodana unokuphila phakade kodwa ngaphakathi ngawubona ukuphila phakade uthi kaNkulunkulu ihlezi phezu kwakhe libazalwane okholwa nje indodana unokuphila phakade kodwa ngakhona ngawubona ukuphila phakade uthi kaNkulunkulu ihlezi sometimes uwanda empilweni usathi uyaplana ama plans akho awaphumeleli uyakha kuyadliphi kuyafisa akulungu lutho uthi bayakuloya bakuthakatha hayi iyodwa inkinga awukholelwe endodaneni onguJesu Kristu automatically into ukuthi kaNkulunkulu ihlezi phezu kwakho bangathi inkosi uba munye uNkulunkulu nguye nomlamleli phakathi koNkulunkulu umuntu uKristu uJesu thathi bonke abantu usindiswe bafinyele kulazini iqiniso uJesu uyinkosi haleluya so bazalwane ilokho nje bazalwane okuhlezi enhlizweni yami ebusuku ngibonga macingo ngicela likhulu Siyabonga kakhulu inamandla ngendlela ongakazi uyibona ngazi khona abantu ukuthi isikhathi nje basebenzisa isikhathi esincane kodwa hayi man kukhave izinto eziningi ngendlela ezisimanga siyabonga kakhulu sicela ke kodwa ke njengamanje ukuthi ke mfundisi ukusihlephulele usiphe isinkwa ubafisa ukuthi nje usiphe sona la kusesigayigayi sinamandla uNkulunkulu asibekile ukuthi nje nathi sithi masiyolala namhlanje sicambalala nabangayanga einkonzweni zangolesine ezikhona ezehlelo kodwa babe nawo umphako nabangavamisile futhi nokuya enkonzweni ngesonto kodwa babe nawo umphako ukuthi nje nansi into ekhulunyiwe kwisigayigayi. Angibonge umsakazi ithuba izwi ke balaleli emakhaya incwadi lapha ya ejwayelekile nje yamahubo 119 uverse 9 angifundeke ithi ke insizwa iya kuyihlanza kanjani indlela yayo na ngokuqaphela okwezwi lakho. Uyabona uverse 9 uyangiqeda uma ekhuluma ngokuthi insizwa iya kuyihlanza kanjani indlela yayo na. Uthi umntwana kaNkulunkulu uma ebhala la ukuze indlela yakho ihlanzeke kubiza ukuthi uqaphele. Siyaqaphela ke bazalwane ekuphileni kwethu esinakho nokukholwa kwethu siyaqaphela. Asiconvincwa izinto ezikhona eziphambene necebo likaNkulunkulu. Njengoba la lezizulu nje mangilifunda uma usuya kwelesilungu lona likhuluma ngokuthi umuntu omusha. So if ungumuntu omusha ke to stick to the point kubiyabiza ukuthi endleleni yakho wazi ukuthi ungubani uyakuphi. Ngoba uma uzohamba ungazazi ukuthi ungubani kuningi abazofike bakutshele khona ukuthi wena ubani bakutshele lokhu ongasikhona kanti wena ukuba ubuye kuNkulunkulu wakutshela uNkulunkulu ukuthi ungubani wakunika igama elisha ngoba uNkulunkulu uma efika kumuntu khumbula phela nansi incika kaNkulunkulu ibambene noNkulunkulu ubusuku bonke yashintshwa igama layo uJacob kodwa manje uzoba uIsrayeli ke igama lakho elisha. So ke ngifuna ukuthi ke kulelizwi esilibukayo ukuthi nje iya kuyihlanza kanjani indlela yayo ngokuqaphela. Uma uzohamba ungumuntu ongaqaphele kulula ukuthi uyongena kuma drugs kulula ukuthi uyothathwa uyothengiswa ngemizimba kulula ukuthi uyokhuthuziswa kulula ukuthi wenziswe yonke incithakalo ekhona ngenxa yokuthi umuntu ongaqapheli. Ngithi ke bafowethu ake sihambe singabantu abaqaphele simazi uNkulunkulu kodwa lokhu indaba yokuqaphela ngeke uze ukwazi ukuyilungisa kahle ngaphandle kokwamukela uJesu njengenkosi nomsindisi. Kunezinto bafowethu ebezaziwa ukuthi naphakathi kwabantu akuvelwa nazo kodwa namhlanje zipublic. Inkinga enkulu akekho oziqaphelile. Manje ke ngifuna ukuthi mina sonke asiye enkosini ngokumazi uNkulunkulu ngokuziqaphela. Bafowethu sizideleni phambi kaNkulunkulu ngoba njengoba sibuka nje umhlaba unokonakala okungaka nezinto ziphendukile kungathi emhlabeni umhlaba thina esiphila kuwo ungenye into. Impela uNkulunkulu angeke asiyeke uma sizophila singaqaphele sizothatha izinto eziphambene nemvelo nezwi likaNkulunkulu thina sizipromote sizibeke sithi zi-right sithi zilungile endlini kaNkulunkulu. Akufanele lokho ngoba uNkulunkulu akaguquki and izwi lakhe limile nje msakazi ukuthi
uma siphila emhlabeni siphila ngaphansi komthetho kaNkuluNkulu. uNkulunkulu wamdala umuntu ngomfanekiso wakhe, wathi umuntu makamfunze amkhonze. So abantu namhlanje bathatha njengento encane ukukhonza uNkulunkulu, bakubuka njengento nje okufanele yenziwe iqembu elithile, noma abantu okufanele kuthiwa hayi abafazi labo abayesontweni uma kungabesilisa. Kanti cha bo akunjalo, yiwo impela amadoda afunakalayo azokwakha isizwe asihole. Yikho nala umntwana kaNkulunkulu umuze ebhala ekhuluma ngensizwa, ngoba zinsizwa kunamandla abekiwe kithi. Lelizwe lingabuyela endaweni yalo uma zingashintsha insizwa zakithi zithatha izinto zizibeke endaweni la uNkulunkulu azifuna khona. Kodwa uma izinsizwa ziphambanisile izinto, ifile imizi, lifile ithemba lesizwe, ngoba kunamandla abekiwe nje kumuntu wesilisa abekwe uNkulunkulu. That is why phela uma kukhulunywa nje endabeni yemshado uzwa kuxoxwa kuthiwa amadoda awathobele uKristu, bese kuthi abafazi bathobele amadoda. Imi nje kanjalo i-order yasezulwini, inhloko yamadoda ngKristu, bese kuthi ke inhloko yabesifazane ngamadoda. Ukhona ke omunye wakwabuza nje umsakazi wathi yena ke ongaganile ongenayo indoda ubani yena inhloko yakhe? Unenhlanhla ke lowo, ngoba uPaul phela uyichaza kahle indaba yokuhlala umuntu esebusheni ukuthi mayeyichaza njengoba naye uPaul umpostoli wayengaganwanga. So uma eyibeka ke indaba uyayibeka nje ukuthi kuhle ukuhlala kumuntu emusha azibeke izigaba, abese esho futhi ukuthi noshadwayo akoni ngokwenza lokho. So asikho isigaba esidelelekile phambi kaNkulunkulu, kodwa sonke bazalwane kumele sinake indaba yethu. Kungabe umama kumele uyinake indaba yakho yokuba umama phakathi komndeni, ube responsible ngezinto umama okufanele azenze. Uma ungumntwana ekhaya, lalela phela ekhaya. Uma kuthiwa ekhaya akungenwa after 7, thatha lo mthetho wasekhakini uzokusiza. Kunesibusiso ukulalela abazali bakho. Ngifuna ukuthi ke sengiphetha msakazi, njengoba ngifundele lizwi ukuthi insizwa yakho ihlanza kanjani indlela yayo. Indaba yokuhlanza ke indlela ayigcini nje ekuthenini mhlambe uyayigeza uyithela ngamanzi, kodwa ukuhlanza indlela yakho kusho ukuthola inhlanhla, uthola isibusiso sokubongwa ukuthi saze sanengane enhle esithobelayo. Mayiye esikoleni, uma iye town ithume town iyabuya ize ekhaya. Hayi ingane owazi ukuthi mawuhambile uyoyifica ingekho. Kuyabiza bahlobo bami ukuthi indlela zethu zihlanzeke phambi kaNkulunkulu. Noma ngabe ungubaba, indlela yakho kumele ihlanzeke ukuze uzokwazi ukuhola kahle umndeni wakho. Uma ungumama kumele ube umama oqotho ozokwazi ukuhola umndeni wakho kahle, ufundise. Yena uDavid mayebhala uthi abesifazane bafundise abasha amahubo akomoya. Kufanele bakwazi ukucula ekhaya kuzwakale indumiso ngenxa yomama abakhona ekhaya. Uyabona mntwana kaNkulunkulu, uma singahamba ngalendlela siyonqoba futhi siyohamba uNkulunkulu ehleli kithi, ngoba phela thina sirepresenta umbuso wasezulwini sisemhlabeni. Bantwana benkosi, ilokho begcwele kakhulu enhlizweni yami ukuthi nje indlela zethu mayihlanzeke kuso sonke isigaba okuso. uNkulunkulu uzokubusisa ngokwenza kwakho kanjalo. Angibonge macingwane, angibonge izinceku zenkosi, angibonge ko-producer, angibonge kubaphathi bestation nje bonke nolalele ekhaya engathi uNkulunkulu angambusisa lamazwi ankethe njalo ezindlebeni zakhe ukuthi kuthiwa indlela yomuntu mayike ihlanzeke. Nkosi yomusa ayibonge. Amen. Nkosi yami inamandla ngendlela ongakazi ibone. Cathonwe indlebe uzwile. Madoda ziningi indlela, khona indlela ekhona emnyama. Ngakhumbula indaba la ubhalayo athi ke khona indlela ebukeka inhle emehlweni omuntu, kodwa isiphetho sayo siwukufa. Indlela ke leyo engahlanzekile, indlela leyo emnyama, kodwa nje izwi lanamhlanje lisho njalo ukuthi nje mangabe ufuna ukuthi uhlanze indlela yakho, qapheliswe likaNkulunkulu.
inamandla ngendlela eyisimangaliso. Ucelile ke umfundisi uShwala ukuthi uzosiphulekela. Sicela nje ukuthi sikhuleke nawe ke mlaleli lapha ekhaya, sikhuleke phezulu kwalelizwi. Yazi abanye bayafisa wemfundisi ukuthi bayihlanze indlela, kodwa manje uthola ukuthi amandla ngoba akahlangene nalo Jesu okuhlanza indlela akanawo. Kanti bangabe fika uKristu Jesu ufika kwembathise, bangabe sekwembathisile nomusa wakho ukunikeze ke manje amandla ukuthi ukwazi ukuthi uyihlanze indlela, ube namandla futhi nokuliqaphela izwi likaNkulunkulu. Sicela ke nje ukukhuleka nabo labo bantu labo, nawe ke usondeze inhliziyo yakho uyiphakamise kuwe uNkulunkulu, uyivule uNkulunkulu enze umsebenzi ophelele ekuphileni kwakho, nawe futhi uthathe igxathu lokulalela uNkulunkulu lokho akushoyo nako ukukhuluma ekuphileni kwakho. Babe egameni lika Jesu, babe egameni lamandla, babe egameni ngaphezulu konke amagama. Ilolodwa igama lika Jesu enikezwe ebantwini, ilolodwa igama lika Jesu eliphethe ukuphila kwethu. Wena wedwa Nkosi kawuzeli kawulali ulondoloza uIsrayeli. Baba wethu onamandla, baba wethu engcwele, sibonga Jesu izwi kodwala elingamandla ngamadoda asiqondisayo endleleni lokuthukuya lokusola obibiziweyo ngokuthi siyathandaza. Baba wethu onamandla, baba wethu ingcwelambela Jesu endaweni zonke semakhaya, siyakhuleka sikholela ukuthula Nkosi okuvela kuwe. Wena wedwa Nkosi uyinkosi yokuthula, wena wedwa Nkosi uyinkosi yenkazimulo. Baba wethu onamandla, baba wethu ingcixoshi umnyawo siyayichitha nasemakhaya ixayiso umnyawo siyayimanana nazo egameni lika Jesu, egameni namandla. Qhubeka kanjalo Nkosi, uvula iminya nevalo isitha, siyathanda futhi ukuthi abayithole in Jesus mighty name, amen. Siyabonga kakhulu inamandla ngendlela esimanga. Njengamanje ke sithi ke hulukuqwe